Uyabona lo? Ugqoka mina. Yena phela mina ngiyazigqokisa. Ugqoka mina. Buka la. Ugqoka mina. Buka la. Buka la. Ngimuhle mina. Ugqoka mina. Ngizokhipha lesigqoko mina esiqothukile. Angeke. Ngathi umsila wehashi. Angeke ukubone. Hawu. Phike. Hawu. I'm dead. Wemfana wengubo. Dead. Wegok. Dead. Wegok. Dead. Sukele. Sukele uzobona. Dead. Yini ekuthathela mfowethu ingoba mhlawumbe uthi unemali. Edla imali yami. Wondla umfana Ondla intombazane ngemali yami. Hayi bongodla usiswami nengane zakhe. Naye lo. Naye. Udla imali zami lo. Wena phela udla ezami. Shuthi abona ke phebe wenza kahle umsebenzi well done. High five. Bakha. Khona ogcina. Oben10 akala Ben10. Uyamazi mama. Awu mama ngiyamazi mama. Umazi kanjani bafu? Awu mama. Umuntu engisonta naye. And siyathandana. Uyena okunakekelayo. Awu yena onakekelayo. Awu ngenzela yonke into nje umama. So hayi ke mama okunye ke kumele ukwazi. Sinjoba sabazalwane nje. Anganazi siyakholwa so bathathu siyakholwa. Bengakuhle ukuthi lokho ukubuze kuyena noma mhlawumbe ufisa ngihlambulukele. Ngibingelela mbukelo weVuman Film lo khuluma uVuman adile kwamhlabela ingane awusona madoda lephansi emanguzi kuthiwa akho baloni ngwegcini kodwa sikho lapho sila mawami uyaphila. Ngiyaphila unjani? Siyaphila mama ngakulandisa umbukelo ukuthi ubani wapi lo khulumayo and namhlanje yini ekulethela kwiVuman Film. Oh lo uNokzola ngwakwamncuba isibongo. Ehe. Ukuza kwami ke la. Yinye cha into engiyizelela. Lapha ekhaya lami nginomfana engihlala naye. Futhi ngilokhu ngiya naye nje enkonzweni yabo nje sihlala nje kumnandi khona ekhaya. Yeah. Ehe. Njengoba kumnandi kodwa kulezi insukwanyana. Imama uthi umfana wakho vele? Hayi umfana phela Nkosi yami ngibambisene naye bakithi. Ngibambisene naye kanje mhlawumbe ebhizinisini mama. Hayi ibhizinisi lami phela ukusho ukuthi ngiyajola kahle naye. Yeah. Siyajola yeah. Okay. Unangaki iminyaka umfana? Mncane kakhulu. Unangaki mama? Noma wosomsusa. Yazi manje angifuni nje ukuthi ungalungibuza. Yeah, ungangibuza. Just a number. Yeah, just a number. Yeah. Kusho ukuthi ke angiboni kahle unokuthi ngimbambe endaweni ezingasile. Yeah. Kodwa siyaqhubeka siyahamba lolu hambo siya esontweni naye. Kodwa futhi manje kunolunye ilanga. Ngake ngambona lentombazane thizeni. Uthanda ukungiphazamisa ke lokho. Mangabe ngiqala ngithi ngiyasondela kuyena ngiyambuza ngentombazane. Hayi azange zezaphumelela ibala. Yeah. Ukuthi nekwenzekalani ngalona. Ingakho ke ngifuna angazise ngoba angisamboni kahle endlini. Intombazane thizeni mhlawumbe intombazane oyaziyo. Hayi lo ntombazane sisonta naye. Sisonta naye lo makhodi. Sindawonye. Ukuba ndawonye kwethu naye angifuni ukubuza ngakuyena ngoba kuzobe ngathi lento. Into mhlambe esuka kimi. Kahle ayisuka ngifuna ukuzwa ngaye ke lo mfana. Hey, ziningi kabi into esesidlule kuzona naye. Imake isizathu sokuthi ngicela umfana lo othandana naye nalo sisi lo ungaqonda ukwenzakalani ufuna ukwazi ukuthi kahle yini ndaba yenza. Yebo, ngifuna ukwazi bangitshele nje. Ukuvele kube clean ukuthi benzani vese. Uyabona nje umngane kakhulu ke lo untombazane kumina. Kwaphela siyasonta ndawonye, sihlala sihambe siphuma naye sihambe simasontweni. Kodwa nje ngifuna ngitsheleke namhlanje. Yebo. South Africa bengicela my team ningilandele bona ningisondezele bona. Nibalethe umhlaba ubone ukuthi kunzima ngempela. Mama manje ready ukufesana nawe. Hawu. Ngibe ready kudala ukuthi kumele nje ngibaface le shame. Ngoba angizukudlala nje bona. Ngeke ngidlale bona. Cha. Uyaphila mfowethu? Hayi yaphila yaphuthama njalo. Ku right. Uyamazi mama? Awu mama ngiyamazi mama. Umazi kanjani bafu? Awu mama umuntu engisonta naye.
and siyathandana. Uyena okunakekelayo. Uyena onakekelayo. Ungenzela yonke into nje umama yabo. So ngamthanda nje ngothando. Yabo. So wangenzela nje yonke into. Uyaphila myself. Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Isigqoko ngathi siyakufihla, ubona siyafihla. Hayi lo. Uyamazi? Hayi ngiyamazi kakhulu, sikhonza naye. Mama ngingazi ngikukhulumele mina. Ngake ucacise kabanzi ukuthi namhlanje yini office ukuyazi. Wentombi. Yebo ma. Hayi. Uba negama sesi? Unozipho langa. Unozipho langa. Unozipho lo. Yabo unozipho. Sisonta ndawonye kanti futhi sinakho ukuthi sizwane. Yebo kunjalo. Yebo kunjalo. Manje into engifuna ukuyazi la wena Nozipho. Kukaningi ngihlale ngikubona uhamba noSiphamandla futhi ningagcini nje ngokuhamba. Niyabambana ngezandla manihamba. Kanti sisuka sikenkonzweni sonke. Kodwa lento aniyenzi manise lapha enkonzweni. Cha into eniyenzayo nenza niyaphuma naye. Sekanje ngathi ngidlula ngemoto ngidlula la egarden emona garden. Ngalibona nanisepark khona. Ilento ke manje esengifuna ukuyazi ukuthi nanenzani khona nobabili. Hayi ke ma okunye ke kumele ukwazi. Sinjoba sabazalwane nje. Angani siyakholwa so bathathu siyakholwa. Bengakuhle ukuthi lokho ukubuze kuyena noma mhlawumbe ufisa ngihlambulukele. Sihlambukilelana. Ngokunjalo nje. Ngiyayibona ungaqala kuyena ke kodwa ma. Bafo usisters sekunesikhathi singanani nazana. Sisters sekuphela iminyaka emibili. Yini lenisweni yenze epark. Ngokuxoxa nje mfethu yabo. Nixoxana. Izinto yini exoxayo? Hayibo siyaxoxa. Hayi angifuni ungazi into exoxayo. Hayi ngeke. Shirele epaki. Epaki. Ngiyishirele epaki. Kanjani? Amavesi. Kanjani epaki? Mfethu wena umnikazi wendaba ndoda. Chaza mfethu kwenzakalani lapha? Bafo ngasho nje usisi siyazwana naye sonto naye. Hayiboniswana njelani? Sesikhuluma izinto zisesontweni. Yeah. Konke sikwenza vele nalokho ngiyamthanda my sister. Ngithanda yeza umuntu wakho. Ngiyamthanda mina. Ngicongambambi. Ungangibambi. Mama ngiyamthanda. Yazi ngicongambambi. Ngiyekwe umuntu wengubo zemnyama. Imake mama. Yes. Uthi uyamthanda awufisi mhlawumbe umbuzo ukuthi ukuthanda yini? Ngifuna ukwazi ukuthi umthanda ndlelani. Umthanda ndlelani? Dana wazi abantu. Wangabuzi yena. Lokubangela mina iStefa abantanda lami ukuthi njani. No. Afuna kubuzalwana sibushiye lapha ya. Hayi sokushiya. Hayi kungasala manje. Ayike wema. Ngikhuluma indaba manje mina. Umunye kufanele ukwazi. Manje. Untombazane ngintombazane. So abona ke umama ke manje namshuthi ngumama. So mina ke ngifuna ukwazi. Siyathandana umzwile utheni uthe siyathandana senekile. Siceleni. Siceleni kusona. Le yokushela amabhayibheli ke ithini? Yabona yazi enye into. Nishela ibhayibheli. Nishelele epaki. Manje njengoba ungihlonipha ini yona? Manje ngathi sengizoyibeka lapha ya. Hayi intombi yakho ungayibeka. Ngibeke. Ayibeka ntombi. Beka. Awungazi kahle mina. Ngiyawena nje wangimuhle kanjani? Angindaba. Nginemali zami. Awungazi ngisuka. Hayi uyabona lo? Ugqoka mina. Yena phela mina ngiyazigqokisa. Ugqoka mina. Buka la. Ugqoka mina. Buka la. Ngimuhle mina. Ugqoka mina. Ngizokhipha lesigqoko mina esiqothukile. Angeke. Ngathi umsila wehashi. Angeke ukubone. Hawu. Phike. Hawu. I'm dead. Wemfana wengubo. Dead. Wegok. Dead. Wegok. Dead. Sukele uzobona. Yini ekuthathela mfowethu ingoba mhlawumbe uthi unemali. Edla imali yami. Wondla umfana Ondla intombazane ngemali yami. Hayibo ngodla usiswami nezingane zakhe. Naye lo. Naye. Udla imali zami lo. Wena phela udla ezami. Shuthi abana ke bhebe wenza kahle umsebenzi well done high five. Bakha. Khona ogcina. oBen 10 akala oBen 10 yabo uyabo uyayidla imali yakhe yakho
nami mina yamshemse uyayibamba lapha nalaphaya. Buka yini esiyizelela akuphathi kabi ukuthi ubuya hlala emzini kamama. Uhlala khona. Usuka vele yolanda imali sibe sidle no baby. When you understand lokho. Vele ayikho into azofika kusho ukuthi bayizigebengu bonke okusalayo. bonke izigebengu Bafona uyenzelani into? usuka ngizocela ungidedele ngiphungudlule. Uphatheka kahle mabelwa kanje. Akusho ukuthi ngiyaphatheka kabi ngiphatheka kabi kodwa nje uma sister yini ngiyamthanda. Nakho imali yami Wena imali yami lapho ngikhomba. imali yami Benze njani bishiye kuba? imali yami Hamba ilandela uyishiye khona. Imali yami. Ngithatha indoda ngathatha nemali phuma ke. Yeyi Mama saqhubeka nesonto lakhe. Hey. Qhubeka. Mama bengithanda impela kodwa nje ngiphathile kahle kodwa nami uyokhokha nini ngibonile nami ngitholile omunye umuntu uyokhokha nini ozongiphatha kahle. Mama wena ngabe mhlambe ubungaboni ukuthi angasakushiya. ungaboni ngoba yini ngisukaphi ngisuka kude naye yabona into engizenzele kuyena kuningi mangaqala ngithi ene akakhokhe Wekhombe ngesibhamu. uyabona Wekhombe ngesibhamu. uzongithulela Wekhombe ngesibhamu. uzongithulela bandla uzongithulela uyazongithulela Mama konke lokho ubukwenza ngoba uyamthanda. bengimenza ngoba ngimthanda futhi ngimthole kuvucwanyana ngakulungisa Hayi mama ngathi ufuna ukulingazisa nami kodwa angikho lapho. cha kunandaba phela wena ufuna ukhomba ukuthi wena osibizi la njengoba ngilana nje ngicele wena ukuba uzoyilungisa yonke lento Mama wena uyizipho uzumenzele zona hey license nani? kamenzele license mfana ngambeka endlini yami ngihlala endlini mina right yakanokusho ngabuye lapho ngamthengela imoto imali yami ethi mina manje ngoba eyangaphi imoto uyenza njani uyishiye kwakho? ha izosikhala la mina Ayikho phela isinaye. izokhala kimi angibike ikhiye zami anginike izikhiye kodwa uzomlutha ukuhlu ngoba yabo lo mbhemi lo athi uqhoshe ngaye ziyakhala laphana shef angikwazi mangapha amadoda engibabone ephuma awucabangi noma isisuzu uzokushiya lo muntu. Mina ngeke ngilokothe. Hayibo. hamba juba Sonke lesikhathi ungacabangi. hamba juba ziyokumuntu Ungacabanga ukuthi uzokushiya ngoba ethola. bengakaze ngize ngicabanga lo bengicabanga kanjani Mama yonke lento ebhlungu kanje ucabanga ukuthi wena bungacabanga yonke lento bungacabangi mama ukuthi uzokushiya lo mfana. njengoba ngisho nje ukuthi bengayicabangi lonto ngoba yini ngisuka kude naye ngimsusa phansi musa ngabe phezulu konke lokho kade ukwenza ngoba mhlawumbe uthenga uthando kuyena. bengingalithengi uthando ngoba naye lento beyidinga Yaqala kanjani lento ukuthi uthandane naye? no bandla nami ngayithathela okumfanyana ngoba yini ngithi ngifuna ukukusiza yabo lonto ngifuna nisizana ayothi umsiza. cha kahle ngangizomsiza ngimsize ngoba phela phela ngimenzele impahla ngama keyboard players sesontweni. Hawu. Khona umunye wazoshintsha nje kwelinye ibandla. Naye ngakusolakala sengiyabona ke manje. uyabona ke wena Kwakusolakala. Uzongimela. Manje maqinisa aphuma obala. uzongimela uyazi ukuthi yini lo dathi ngimela Yeah. uzongimela ngoba le nhlobo yalezi moto ezima ngapha ngenhla kwakini uhlangana. imoto ezima ngenhla kwakini ke Suke zifuna nemoto bafo akuke wakutshela ukuthi imoto suke zifunani. Hayi akufuni na. nazi stupid Uyazi baby. uyazi ukuthi uyaphanda usisi uyaphanda Imoto esuke zikuthini. uyaphanda Wena ungena. njengoba uthatha imali yami uthatha imali yami ayoyidla khona umndeni wakho mhlawumbe ukuthatha indoda. No ukuze umndeni wami uyazi ukuthi mina ngiphila iphimpilo. Uyena nazo engizwana naye. Uyena umuntu engizwana. ungazi ukuthi yiphi impilo ibeke Wena libali nje ingane zakho angazi sizothini. Awujezisa ukuthi ngoba mhlawumbe wondlosi sibakho. No ayingaphandle kwaloko osisibami kuyaziwa vele ukuthi siswami khona la ngamthatha khona nengane zakhe ngamondla ngamfaka emsebenzini right. Lokho kuseceleni. so ufuna ukuzondla lona ke manje Kunani akangihluli. Wena uyakuhlula. Usufuna ukuzondla Phuma kumina ngikuthathela indoda. Phuma kumina. Manje yini ebeyenza ukuthi nifihle sonke lesikhathi indaba mfethu ubungamtshela Uma uma lo msindo wenzayo lokho. Ngitshela umama bawula ukuthi ungitshela ukuthini
Umtshelani? Semthole khona. Umtshelani? Ethini? Imake, imali ke waqhubekela nokuyithatha ngoba phela ubusu right phela wena. Imali mfethu. Ayingathi imali. Eish. Yabo. Umuntu momthanda ukuthanda imali angithi. Nawe usumniza Ngicela ungikhumbele ishati la. Angithola zamalini. Ngeke Khohlwa. Noma mhlawumbe ukukhumbula. Ngikhumbule. Noma mhlawumbe ufuna ngikukhumule. Imali yami. Lalela, likhumule khona sobona. Engayithengela mina imali yami. Likhumule. Mama ucabanga ukuthi uvela uyeke yonke lento le kunokuthi uyibone nomhlaba noma unankinga ufuna undoda Into yakho. zakhe vele. Ngiyeke kanjani? Ithanda igqa. Yazi ukuthini? Imali yakho. Yazi iyona phela. Ngingakunikeza imali yakho anginankinga. Ngempela. Ngingakunikeza imali yakho. Awuyikhalise manje efonini. Ayikhali. Izo transfer lonto Ayikhale manje. Mama suthi uyitholile into ekade ufuna ukuyazi ukuthi bajo. Ngitholile bese, ngitholile. Fila kanjani? Fila kambi. Yalunga. Fila kambi. Khona uphume ngaleni. Mina ngenze nix mina. Mina ngenze nix. Ngisho ngivuka ebuthongweni. Khululeka. Never. Ngiyabhela. Ngisazohamba. Ngisho ngihamba uzofika emhlabeni ngene mina ngenze nix. Uyabona lo? Ngeke. Yabona lo? Khohlwa. Yabona lo? Mina lalela mina ngokaNkulunkulu angeno wakho. uNkulunkulu move yena. Ngasimkhonza sobantu kanti asikholwa. Lo? No, thina ngisho Khululeka. Ngokubuka kwenu ngicanga ukuthi uNkulunkulu happy ngokuthi nithathele. Akekho happy uNkulunkulu. Wena ukho happy uNkulunkulu ayidalile ukuthi ngelilanga ngozwana nobhuti lo. Uyabona ke? Ungakusho njengamanje. Mabe ngase nje bona baqale. Bangilethele imali yami. Hayi bangahambe ba estimation malini angikwazi ngisho ukulinganisa. Angikwazi ngisho ukulinganisa. Malini engakugeza ukuze Mhlambe nje mabe ngakunikeza nje. Malini le uyifunayo? Mabe nje bangathi nje bathi 58. 58,000. Yes. Ningakhona ukumnikeza 58,000. Half. Ngizo half. Sekuhalf ke manje. Yini inkinga ikephi? Khona manje beningichomela. Yini mfethu eyenza ukuthi Yini into inkinga? Usuke kumama uye kuma sister. Umama kahle umama bengithanda. So bayithola leyo ndawo leyo. Yabo. Indawo ubengasayitholi indawo ukudla kwami okugcwala izisu every day. Ukudla kwami. Ngithe yabo azini. Ukudla kwami. Into kazenhle. Angiyithathi. Yabo. Yena umama vele ngiyamthanda kodwa uyamthanda mama yabo sungibonisa nabantu ke manje abuzi nabantu ngiyamthanda yes manje phosi no mama uyamthanda sisi uma ngimthanda na kodwa njalo wena yini kumbe ecacile acacile lento engishoyo luphelile ma yini bekudina ngomama hayi wena Fesu ma thanda kakhulu inkonzo yabo nje ngisho ngikwazi ukulala mawakho thanda kakhulu inkonzo so lo akayithanda inkonzo zinoziphi lo ngiyamnika nje Fesu lo sikashaya kodwa naye bese yabo why wena mama naye uphenduka ikeyboard why babo iziqhelezo yena mama why wena uthi uthanda inkonzo iqiniso uthi uthanda inkonzo hayi vele phela inkonzo ngamthanda ngivele naye inkonzo futhi ngiyithanda bengeke ngoba nakho sekufikeni bese ngiyayeka kufanele ngibabambe kahle balansisa wemba emhlabeni la ngiyabalansa kodwa manje iyangixaka ke lento ayisho ngoba yonke into futhi bengiyenza ngendlela buye ngimnikeza ukudla njengokujwayelekile ingabe mama bangaki baningi asuke wathandana nabo abantu abancane kunawo noma uqala lutho uyabona lo ngakhumbula impalo kaSibi ngamkhumbula lo wedlala ikeyboard esontweni ngo2020 ngalapho ukuthi wabanjwa nawe endlini lutho sesiphuma kwilento uzana kahle wena nje kade nje waqeda nje ama-keyboard player ujwaye yabona lento ayizama ubone kuyinto eright ukuthi uthathe umuntu osenkonzweni phakathi uphethe kahle yabona nje imali zami uphethe kahle hayi waqala ngibhadale imali zami ngezami sis ngezami ngithanda ukusisister lona nje kade ngibuyiseleni imali zami mama bathi bazonginikeza uhalf mama akunankinga lokho uyabona lo half
ngifuna imali yami egcwele. Ufuna imali yakhe egcwele. Hayi lalela-ke mawukuthi wawuyisheki ba. Nangishiye kulo. Okay, lalela-ke. Wawumtransfera noma wawumnikeza ngo-cash? Ingala imali. Okay mama, Ngiyakubuza cela ukuthi phela bakuphungulele mina yona-ke imali yakho. Bangiphungulela Uma ndlela. lokhu bangumsizi, uzongasiza. Bazongiphungulela ndlela. Yabona Angeke ungisize uyangazi nje ukuthi ngi-right ngemali yami. Uyazi ukuthi nginemali zami. Hayi ungangitshela ukuthi uzongisiza. Mathi bacela uyikhokha kancane kancane. Le mali uzoyithatha kumina abazobe lokhu ngibangela uzongayithola. Imake uzoyikhokha kancane kancane. Ekhokho wena. Usonayo imali. Amnankingi. Ngizomnika phela. Uzonikwa yena. Okay. Kulungile lokho mama. Into engingayenza nje oyidudule manje. Ngitshelile ngathi ubala lo. Ubala alungene ubala lami. Mama uthi uzokukhokhela imali yakho, okay? Cela uzama ukumbezela. Mengakukhokhela uzongibiza. Ngizomnika manje ngithaka. Ngiphinde futhi ngikubiza. Cha ngizoyenza shoko. Imali mama ngizoyenza. Mangabe uhlulo lesixazululo wena manje. Mama sengisho ukuthi uzokukhokhela manje imali yakho. Khululeka. Uzoyibona yazi ithi yenza njena ke wena ke. Ngoba phela mina ngikubizile lana. Ngifuna uzosiza wena. Khululeka mina ngizoyenza sure ukuthi uyayithola imali yakho mama. Akunankingi uzobe su right. Uzokwenza sho lokho. Akunankingi uzobe su right ngemali yakho. Ngizoba right mfana. Ngizoba right. Ngeke kube buhlungu ukuthi ngeke umbala nje. Uyabona bazovele baphume ngempela. Yabona nje mayikhokha imali yami yonke. Mase beyikhokhe yonke. Uyabona nje ngamanje bengakoyikhokhi. Angiphumi. We okay. Ngizomnikeza imali yakhe baba. Sizomnika kodwa nje njengoba uyekudlala abantu besifazane. Uzophuma. Kodwa ngifuna ukubona ukuthi nilibambe linga. Awuze umzalwane njalo osho njalo. Shoni. Awunamahloni. South Africa sanithanda kakhulu. Yabona ezinye izinto mezenzeka zibe zingane mfethu ngicela ukuthi ngisale nomama ngikhulume naye ngoba uyena umdlelo. Mfethu niphathane kahle nethu. Siyabonga kakhulu. Oh manje uthi abaphathane kahle. Usuthi wena ubhizi uyaqhuquzela. Cha mama hayi ukuthi ngiyaqhuquzela yabo but mina ngiyenza ukuthi uthole imali yakhe yabo lona. Yeah. Kuzoba right lokho kuwena. Yeah, kungcono vele ngithole yona imali ngoba phela uzoyitholela omunye umuntu. Vele kufanele ngithole omunye umuntu. Vele nje lokhu bekungenadwa. Yeah. Bekungenalutho. Yeah, bekungenalutho bandla ngoba nalapha phambili ngicabanga ukuthi lento abayenza phambili uzoshesha acikeke la isikhonzana uzocikeka ngakudala nje mhlambe akazuphela unyanga ngoba ayiziyabuya bo ekudleni. Kudla kakhulu. Uyabhema yena. Ngiyacabanga. Uyabhema. Yeah, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uyashaya impela yakho. Ish. Mama mina ngifisa ukuthi uyothandaza uphume kubona yaba. Uphuma. Yazi nokunye ke futhi ukuthi ne. Yabo nje uba kade ngihlala naye. Kwafika bakithi nje ngisho ukuthi kwafika ukuzinaphuzekele. Bekubhizi phela kunama drugs emzimbeni wakho. Kunjalo nje akukwazi nokuthi lokhu kwabanana bekwayinto angazi ukuthi yalala nini. Ngamsiza ke phela. Ngamthatha ngamodi ba men's clinic. Buyivusela wena. Yeah bandla ngoba phela ngifuna abumuntu. Hayi ke wangcono umbani wa right. Lo ahamba naye. Meke kwaphela lo nhlobo yalamaphilisi. Hayi. Uzobe izikhala. Uzoqala phansi umntana omuntu. Apo. Ngeke aphinde abe right. Ngiyakuzwa ngoba kusho ukuthi yena phela ngoba akamazi akamtshelanga ukuthi uvuka kuma drugs. So makuthi mhlawumbe ngiyaliyana sekukhona umbukelo othi ufuna ukuthi uyibhekile ngawe. Ngiyeza la phambili. Uyabona nje okwamanje nje mengathi uzibhekile. Ngiyacabanga ukuthi ngabe ubheke into engekho ngoba yini yazi ngisafuna kubuya imali yami yabo kwamanje na uzothi uzibhekile afuna athi uyadliwa lo magogo nawe usizokudla athi nami ngisayomudla ke manje ngithathe yonke ke lento yakhe bese nami ngiphuma kanje njengoba enzile nje lo mfana emva kwalokho ke abese ke ngingabi right kakhulu njengamanje ngisafuna nje imali zami zonke zikhale la esandleni makhala imali zami lesandleni hayike ngizoba right kakhulu kunalokho engiyikona. Hayi ngiyakuzwa mama sibonge kakhulu umbukeli for sure ufundile South Africa sanithanda nonke lana ikhona nibalekile kakhulu niyabona ukuthi emhlabeni kunjani umhlaba uyaphenduka yabo uthi uyodla kade uzofika udliwe yabona uthi awuyile ukuyodla kade ufika udle yabona nje vice versa. Siyabonga mama. Ngibonga kakhulu nami ngibonga kakhulu silungise le ndaba imali yakho. Yes awuke
asilungise yabo uma ulungise leyo ke hawu kobe uyishayile mfana. Yes, thank you.